Umsebenzi nawo, umsebenzi ngiqedile manje. Ngizoyikhipha ke ingoma ngolesithathu, kusasa ngishuta ipromo kusasa. Sanibonani, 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 nginibingelele, nginamukele ke ekhasini lami namuhla. Mina igama lami nguMxolisi mfana kaDlomo. Uma ngabe ke uyaqala ukufika kule channel, ngicela ungenzele iqiniso ngokuthi ke ucofe laphana usubscribe. Uma ukuthi uyabuya, noma ngabe kuthiwa ubani, ngicela wenze isiqiniseko futhi ukuthi uma uqeda ukubuka le video uyawucofa ulike, ukhomente futhi kulolu daba. Wey'ngane zakwethu, kungawo-ke amagama enkehla, njengoba ngangishilo kuwena ukuthi-ke iyeza inkomo, kanti-ke nalabo ababengiphikisa amathe yabuyela kwasifuba, njengoba-ke umuntu ebhosha esiqinisekile namhlanje ukuthi-ke iyeza ingoma yakhe okuyi-single track ogama layo Inkomo, kanye nepromo futhi yayo leyo single track. Thina-ke kule channel siyaye sisebenze ngobufakazi, siyaye sithi-ke ubufakazi phambili bese kulandela inkulumo ngemuva, njengoba-ke kule video yanamhlanje ngikuphathele umuntu ebhosha ekhuluma esho ngqo ukuthi-ke ingoma yakhe iyaphuma namhlanje, kanti izolo bekumele ngabe ukhiphe i-CD promo, kodwa-ke sengiyibheke ngangazi ngakhathala, ayikho sidala ey'nkundleni zokuxhumana. Ngethemba-ke lokuthi uma ngikwenzeka ngithola ingoma noma ngithola-ke i-CD promo, ngizogijima ngizotshela wena kuqala-ke mlaleli wami. Umuntu ebhosha-ke uphinde asizwise-ke amazwibiyela-ke ingoma yakhe uma ngabe siyophela. Engizokucela nje kuwena ukuthi-ke ukhuphule ivolume yakho, ufake ama-earphones akho, bese-ke uyayilalela inkomo. Uma usuqedile-ke ukulalela le video, ngiyacela ungenze iqiniso ngokuthi-ke uchofe i-subscribe, uphinde ukhomente. Jabulela nayo ivideo ezayo. Siyakhuleka balandeli benkomo, balandeli benxahanxaha. Umsebenzi nawo, umsebenzi ngiqedile manje. Ngizoyikhipha ke ingoma ngolesithathu, kusasa ngishuta ipromo kusasa. Ngolesithathu ngiyayikhipha ingoma. Supportani inkomo bantu bakithi, awu supportani inxahanxaha. Nayi inxahanxaha izoyidedela ingoma. Ngisupporteni bafowethu, ngiyayidedela ingoma manje ngolesithathu iyaphuma ingoma, nizoyidownloada umuntu ebhosha amabhoshana inkomo. Nizoyidownloada ey'nkundleni zokuxhumana, nizoyithola inkomo. Ngiyabonga bafowethu, shwele.